imfundo nempatho. Ngiyayibona imfundiso ngabazali neziyalo. Uhlonipha ungeseka buka silaphi ngemzamo uNkulunkulu sibusisile namhlanje angisabi ngenginako. Bengijoke isikhathi umculo ungakakhokhi, ungibekezelela dala okuningi ngingaka-afford. Kwazile ukungkhuthaza namathuba angawatholi, ngagqugquzeleka ngabe ngironke mengakuboni. Ubunami nangesikhathi ngicishe ukuyeka, wathi nje ngizophiwa angithandaze ngithi ukucela. Bengenza njalo of which ngisenza njalo, njengoba ngenza njalo uNkulunkulu siveza njalo. Wathi kimi impumelelo ngemva kwakho,